In the name of Jesus, I believe in God's word. I am what the word says I am. I can have what the word says I can have. I can do what the word says I can do. I cancel every negative word that I have spoken that is contrary to the word of God. Hallelujah. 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 Siyabingelela ubaba benomama egameni lika Jesu. Abefundisi bonke nomama bakabo egameni lika Jesu. Siyabingelela insizwa nentombi egameni lika Jesu. Sibingelela obaba bonke, sibingeleleke bazalwane nosonto skole kwelihle igama lika Jesu. Amen. Qondisi wohlelo siyakubingelela egameni lika Jesu. Amen. Johane chapter 19 verse 28. Ngokuka Johane isahluko seshumi neshiyagalolunye iverse lamashumi amabili nesishiyagalombili. Yes. Siyafunda emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Into esifunda la number 1 kuveza into yokuthi uJesu wayesekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba kugcwaliseke umbhalo. Mhlawumbe umuntu angazibuza ukuthi muphi umbhalo okukhulunywa ngayo. Amahubo chapter 22 verse 15 uthi amandla ami omile njengodengezi, ulimi lwami lunamathele olwangeni lami. Shandu uke wayiveza lento ukuthi uDavide ike yamfikela into yokuthi naye ambuleleke ngempilo kaJesu. uJesu ezofika emva kwesikhathi eside. Nawu la obhalayo la uthi kuvezwa into ethi uJesu liyena lo Shandu owake wahlangana nomfazi waseSamaria emthonjeni, wathi kube bewazi ukuthi ubani ocela kuwe amanzi, ngawe ucele kuye yena wakunikeza amanzi aphilayo. Yena lo Jesu amanzi aphilayo wonye. Yena lo Jesu wathembisa amanzi aphilayo wonywa. Uma ufunda uJohn chapter 7 verse 38 utokholwa yimi njengoba kusho kumbhalo esiswini sakhe kuyagobhoza imfula yamanzi. Yena lowo Jesu otokholwa uya ngekome kodwa yena oma. Kuyenzeka ke bazalwane endleleni sahamba nje ukuthi ke abanye bese bakhuluma okunye yabona, kodwa ngizokuvezela into ethi uJesu waye 100% human bese aba 100% God yabona. So uyawuzwile izwi edlulile ekutheni uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Okusho ukuthi esiphambanweni ngalesi sikhathi the 6th hour uJesu elenge esiphambanweni. Hayi ukuthi kwaku6, no, it was the 6th hour uJesu esesiphambanweni. Seshayiwe uyopha usesiphambanweni ubethelwe ingalo zakho ziyafanele na kanjani ommelo womuntu. Wayomile uJesu, like literally wayomile omelo ukuphuziswa amanzi. Akazi ke izambulo ithini kodwa le iqondile straight. uJesu yena loyo owathi eswinsa okholwa yimi eswini sakhe kuyogobhoza amanzi wonywa. Angizazi izambulo ithini, angilazi futhi babomyeni, kodwa nje ngizoyikhuluma nje istraight njengoba injalo. Kwakuyihona lesithupha esesiphambanweni. Asazi wayeqaleni ukushaywa ayisemangakhi uma sisuka nawe emuva amahora. Wayebanikwa lutho eshaywa uthwele isiphambano uyobethelwa kuso nakanjani lo muntu wakufanele ombe. Uma uyibuka nje nawe ungoma nawe uma ingenzeka kuwe leyo nto. So lento ke iveza uJesu omile enjalo kodwa ke uyakwazi ukuthi sekuphelelisiwe konke ukuthi kugcwaliseke umbhalo lo ngale kuMahubo chapter 22 ufunda uverse 50 uyakutshela ukuthi amandla ami omile njengodengezi. Amandla omzimba kaJesu wayengasawezwa naye, ayingasawezwa naye. Uma wehla nalo leli verse bese lithi nolimi
lwami lulamathelo olwangeni. Uma ulimi lwakho linganamathelo olwangeni lingasuki angeke ukwazi ukukhuluma. Kodwa uJesu wakhuluma njalo. Uma ulimi lwakho lunganamathela lapho olwangeni angeke ukhulume ngeke ngiyakuthe kodwa uJesu wakhuluma njalo. Uthe okholwa uye eswini sakhe kuyogobhoza amanzi aphilayo. Uthi kowasesifazane ngabe wazi ukuba ubani lo ocela kuamanzi ngawe ucele kuya amanzi akunika amanzi aphilayo. Yabona? Yena lo Jesu kodwa ikhona into ethi kube mhlawumbe bekwenza omabili bekoqala ngaleli ngenhla ngize kuleli bese ngicila ngaleli landelayo. Yabona kodwa ke ngibekwe kuleli angihlale kuleli. Yabona lento ithi kuleli yale elesine leli angisizwile uNkulunkulu wami ushiyelana. Uyayibona? Kuyasuka uNkulunkulu kuye uyasala eyedwa. Angithi ukawakhulekela lokho eGetsemane wathi kube bekuya ngami ngabe lesitsha senza njani siyadlula kodwa ngeke ngentando yami. Yabona kube yabona ya kodwa manje ngibekwe lapha ngizochaza lento yokuthi uJesu wayesho ukuthini uma yethi ngomile. Wayesho nje ukuthi womile bazalwane ayinaso isambulo usungasikhanda ke mawuthanda wena kodwa uJesu wayomile nje la literally siyabona.